ngiyafisa ngoba umuntu uyintombazane umdluli uthanda ungathandi uhamba umfisela ukuthi ukukhula kwakhe abe nabantwana ukukhula kwakhe abe nomuzi namhlanje ke njengoba behambe bafunda sekwaphila impilo ke yokuthi umuntu noma eganile akwazi ukuvuka emsebenzini ukhona izicoco ezithilana njengamanje baqalile bayasebenza ngifise ngathi ngasemsebenzini yabo bangaphakanyiswa bebe bakhulu bakwazi ukuthi begcina sekuyiba abaphethe noma baphathisa umsebenzi le abayenzayo babe isibonelo esihle nasemzini yabo uNkulunkulu ababusise ngakho konke uthola ukuthi babe nabo nokukhulisa abantwana bawo bathola nabo beze befike ezingeni lokuthi uNkulunkulu abenze bekwazi ukuphumelela bebe namandla ukuthi babenzele lokho abasuke bafisa ukuthi nabo bangabenzela khona Sabase Mambatheni. Ababoneli baseMambatheni. Umambatha logalela ikhaya. Ngiyabona hayi waniphethe kahle. Ngifisa impilo enhle nende. Impumelelo kwabakufisayo. Mhlawumbe mkhulu khona yini amazwi ofisa ukwadlulisa ukubonga aqondene noma wabo ngendlela enibambisene ngakhona kuze kufike esigabeni sokuthi lo mcimbi ube impumelelo. Ngeke ngikhohlwe lokhu kakhulukazi mase akubonisana bewubone kuumsebenzi onzima othwesa umama uqala kude ukho konke ukusuke kuthengwa ukusuke kuthezwa ukusuke kwenzeka nje noma ngabe kuyini kuningi ukufuna umama Sidla inyama nayi nenyama phambi Hayi bona basiphethe kahle inyama Ngibona nalokuthi ningaphithizeli yabo umuntu nje uphethe kahle uhlala phansi yonke into yalethelwa kuze ngamasosi ngakufunani drink ukudla yonke into layiphambi kwakho ngiyajabula ngempela uma sibambisana kuze kube la abanye abantu bathi benza umsebenzi bese kuze kwakhona nokuthi bayadonsisana bayaphikisana njenge mina ke lo mama wakwami la ekhaya hayi ngisho nje ebusheni bethu uzobe namhlanje akazamukele ngisho kwamakhelwane ukuthi sengembeka isandla hayi naye nje uzalwe ekhaya ngaze ngicebe nokuceba nje ngisho nami kubaba noma ukuthi ngithi hayi ake siye kwagogo namhlanje kunendaba efanele ikhulunywe benkulu engizithethele hayi cha umama nje ngoba uNkulunkulu angibusisa ukuthi angaphuzi angabe umuntu nje uphazamisekayo nasekutheni mhlambe wadideka nasemqondweni izinto nje zihleleka ngendlela futhi ithemba ke ngiyangilibeke kubo ngoba ngithi umuzi ngonkosikazi kuba baqinisa umuzi Ngathi esikhundleni sokuthi ngibonge abantu abami lo baqala ezikolweni bebancane ko grade R kuze kwaya lapho phezulu hayi kulelizwe ezweni laseGoli baze baye ema-creche bagqokile amajazi baqeda uma beqedile bahlala yebo amatoha awekho kodwa ngaleyo ndlela ngesikhathi lesi sokuthi khona lokho ukuthi bethole lokho okusuke kutholakala kulabo mhlaba basuke befundisa uthisha abancane ama-assistants bathatha ngaleso sikhathi bethatha njengalabo bantu bathatha nabo babamba kodwa ke njengamanje njengoba abaningi vele kwaphela lezo contract njengamanje ke akaze bona kumeke ilokhu bele beqhubeka khona lapho ngoba aze bemiswe njengabo abamiswayo lana sokukhula idwaba besinika imali yokumlidwaba yiyo esina ngayo yonke letela ngoba ikhishwa ngemali ikhulwa ngemali Bathi kahle nezulu esidala yezwana la ikhishwa ngembuzi
Wagcina Ngingathanda ukubonga uZungu ehlangene noMbatha. Ngibonge ukubambisana kwabo nasothandweni lwabo nalezi ngane ezinhleke abayizele ukuthi bayikhulise namhlanje. And ngithanda ukuthi ngicela ukuthi kwande lapha abathathe khona namhlanje ukuthi bekwazi ukwenza lo mcimbi nje besenze kahle kanje besikhulise nathi ngiyathembisa ukuthi soqhubeka siphathe kahle ngendlela kade sivele siphethe kahle. Hey, what is that? Bangana
Ngilindele nje iviyo lesigodi lithi ukuthi kumumatha ayikwazise phela nami ngensizwa ngenza into eyenziwe zinsizwa namhlanje ngilindele iviyo elithe ukuba liningi nabantu kade bengakhonanga izolo bebanjwe imikhuhlane bevele okukhulu namhlanje zizobe shiyelana inkundla sidlana imlala ngengoma ngami kudabuluzwana namhlanje zishayana ngengoma namhlanje akukho futhi okunye futhi ke phela noma sengiguga kodwa kukubuka goso la omkhulu nawe egede ingoma kakhulu iyona into engidume ngayo bangisaba ngayo noma bangihlonipha ngayo one nje into kimi nje amalengiso kufana nokuphuma kwelanga njalo ekuseni hayi shuthi siyodibana khona engomeni hayi kanjalo kusifolo lami hayi thulo uzobona uzovuma ngekhanda njengobhibhi ngiyakutshela hayi siyabonga kakhulu ukhamba lifuza imbiza manje hayi la hayi uzange kwawukhona oluzala umlotha nawe uyibonele nje sigcawini elangeni la izolo ukuthi beyiqenula kanjani intombi ekhombisa ukuthi zijwayele lento zijwayele isegazini nakodwa abanye ngaphambili baphinde baba abantu ade sebevele bese bamsana nabo
Fuseki, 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 Hey, I'm not the mulist ngempela esikaningi. Hi, I'm not a mulist ngempela esikaNomkhosi. Hi, this is not the mulist ngempela esikaningi. Hi, I'm not the mulist ngempela esikaNomkhosi. Hi, I'm not the mulist ngempela esikaningi. Hi, I'm not the mulist ngempela esikaNomkhosi. Hi, I'm not the mulist ngempela esikaningi. Hi, I'm not the mulist ngempela esikaNomkhosi. Hi, I'm not the mulist ngempela esikaningi. Hi, I'm the mulist. Hi, I'm not the mulist ngempela esikaNomkhosi. Hi, I'm not the mulist ngempela esikaningi. Hi, I'm not the mulist ngempela esikaNomkhosi. Hi, is not the mulist ngempela esikaNomkhosi. Hi. Hi, I'm not the mulist ngempela esikaNomkhosi. Hi, I'm not the mulist ngempela esikaningi. Mani manje kaningi. Hi, the mulist ngempela esikaNomkhosi. Hi, I'm not the mulist ngempela esikaningi. Hi, I'm not the mulist ngempela esikaningi. Hey, I'm not the mulist ngempela esikaNomkhosi. Hi, I'm the mulist. Satela wibambe,
Yeah.
Lakat kami. Vamos, ao malume, uendo. Ayuboni, nangithobo yomuntu. Malume.
Here.